Ngiyacabanga nje ukuthi ukufa esimeni sespirit noma sokomoya, ngiyacabanga ukuthi kufika kuqala umuntu engakashoni isikhathi esiningi. Ngoba kuyenzeka uma uzoshonelwa kwesinye isikhathi uy'thole uba nolaka nje ongazi ukuthi ulaka oluvela kuphi. Ube nolaka kanti khona umuntu ozokushiya. Kwesinye isikhathi naye umuntu ozohamba kwesinye isikhathi kuyenzeka nje uthi uma umbheka umthole ukuthi umuntu onomzwangedwa engathi ukwelikude nje izwe. Abe umuntu othanda ukuhlala yedwa kwesinye isikhathi. Ngiyacabanga nje ukuthi ukufa kusho ukuthi kwesinye isikhathi kuyafika nje noma kusuke sekufeziwe kwesinye isikhathi angazi. uNkulunkulu owaziyo ngempela nje indida nje indaba yokufa. Ibuhlungu leyo nto. Esinye isimo nje uNkulunkulu asidalayo esedlula kuso. Hayi inzima le ndaba le yokufa, inzima.